KwabaseFilipi besine ivesi lokuqala. Ngalokho bazalwane bami abathandekayo nabalangazelelwayo, ntokozo yami nomqhele wami, yimani niqine kanjalo eNkosini, bathandwa. Ngiyamyala u-Evodiya, ngimyala noSintike ukuba babe nokuqonda kunye eNkosini. Yebo, ngiyakunxusa nawe mana wami oqotho, yekela labo abesifazane lokhu babambisana nami evangelini, kanye noKlemente nezinye izisebenzi zami, abamagama abo asencwadini yokuphila. Thokozani eNkosini njalonjalo. Ngiyaphinda ngithi thokozani. Ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke. INkosi iseduze. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Elokugcina bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukho okuhle, noma kukho okubongekayo, zidlani ngalokho enakufunda nakwemukela nakuzwa nakubona kimi, kwenzeni lokho, khona uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani. Kepha-ke ngathokoza kakhulu eNkosini ngokuba manje senize navuselela ukunginakekela kwenu. Beninganakekeli kambe, kepha anibanga nathuba. Akusikho ukuthi ngisho maqondana nokuswela, ngokuba mina ngifundile ukuba nganeliswe noma ngihlezi kanjani. Ngiyakwazi ukuba phansi nokubusa. Kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe ukusutha nokulamba, nokubusa nokuswela. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nokho nenze kahle ngokuhlanganyela nami ekuhluphekeni kwami. Niyazi nami, nina baseFilipi, ukuthi ekuqaleni kwevangeli, ekuphumeni kwami eMakedoniya, kwakungekho bandla nelilodwa elahlanganyela nami endabeni yokupha nokwamukela, kuphela nina nodwa. Ngokuba naseThesalonika nathumela kanye nakabili ngokuswela kwami. Akusikho ukuthi ngifuna isipho, kodwa ngifuna isithelo esiyakwandisa okubalelwa nina. Kepha nginakho konke ngokweqileyo, ngenelisiwe, sengamukelisiwe ngu-Epafrodithu okuvukela kinina, iphunga elimnandi, umhlatshelo omuhle nothokozisayo kuNkulunkulu. UNkulunkulu wami uzakugcwalisa ukuswela konke kwenu njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu. KuNkulunkulu noBaba wethu makube ludumo kuze kube phakade naphakade. Amen. Ngikhonzeleni kwabangcwele bonke abakuKristu Jesu. Abazalwane abanani bakhonza kimina. Abangcwele bonke bayakukhonza kini, ikakhulu abendlu kaKhesari. Umusa weNkosi uJesu Kristu mawube nomoya wenu.